Bafana bakithi iBhakaniya lisangenzeka livale ngeindebe ezintathu kulesizini unyaka ungakapheli nje impela. Uzokhumbula ukuthi iMTN 8 vele sesidlile. Uzokhumbula ukuthi iCarling Knockout sekuyifinal yayo short igame eyodwa ukuthi sidle. And once sadla iCarling Knockout izobe isivukela umnyango ukuthi siphinde siyodla iCarling Cup le igolide laphana ecwebezela eShayina abafana bakithi esiyobedlela nama All Stars kuyona, okusho ukuthi sangavala ngetriple nje kulonyaka. Sivale sithi thaqa umfana uyosala impela eKhamsile. Ukhisimusi wethu sobe sudla isichoma sobe sichikiza impela inkosi impela ngiyakutshela wena. Sobe sina 3 trophies already bafana bakithi, so sibuke AFCON nje sibele sibheke phezulu sipolishe emkhaba kunje angiphatheke isquad masingavele sidle kwana iAFCON. Shuthi ngavele kufana ukuthi iPirates ithathe indebe ezu4 kahle ngoba iAFCON iyophela ngoJanuary. Shuthi ngavele kufana nokuthi iPirates ithathe indebe ezu4 in 5 months bafana bakithi. Kusangenzeka ke bafowethu siqede sine treble kulonyaka nje wona lonyaka esiphe kwawo wona lonyaka esikuwo umshubo.